Izinhlaka ezithintekayo kulolu daba zenza izethulo ethimbeni elifaka inhlangano yengamele emigwaqo kuleli iSanral, abamabhizinisi, abezabasebenzi kanye nomphakathi wonkana. Izinkulungwane zabashayeli bezimoto abaphikisana nohlelo lokuthelelwa kwemigwaqo eGauteng, kanti sebeqome ukungawathengi ama-e-tags futhi abazikhokhi izikweletu zaloluhlelo. Undunankulu waseGauteng uDavid Makhura uthi ziningi izinto okusamele zibhekisiswe ukuze lwenziwe ngcono lolu hlelo. In its current form, the Etolls system is unaffordable and inequitable, and it places a disproportionate burden on low and middle income households. From a cost point of view, and then it is also administratively too cumbersome. Yize kunjalo kucacile ukuthi lolu hlelo aluyindawo. The key issue is not whether to fund our roads. The key issue is not the user pay principle. Whilst those are supported, the key issue is that a hybrid funding model that's affordable, that's equitable, that's also sustainable should be looked at. Kuzobanjwa umhlangano phakathi kwezinhlaka ezithintekayo ezenza izethulo ohlelweni lokubuyekeza i-e-tolling ngenyanga ezayo.